izibusiso zami, xolela iphambeko zami, ungavumi inhlupheko yalana emhlabeni. Uyise ngami, ngivulele esinye isahluko sempilo yami, ngipha amandla mvusa ikhaya, mhlambe ngiyothola nokuthi ngijabule kancane. Ishabalalise inzondo enginayo, ngipha inhliziyo enomusa nothando. Kube nzima lo nyaka odlule, zize nje zivalwe iy'kole, ngingasafisi nje lutho. Awu. Kusiza nje dade ukuthi awusafisi lutho ngoba uzoqala futhi uphinde ubuyele. Umatric isicefe nje sokugcina-ke nayo nje into enginyanyisayo umatric yo. Phela lapho nje kufundwa kakhulu wenkosi yami kuyafundwa ngabona ngami. Ngaje ngafeyila, ngabuya ngahlala ngahlala ngacabanga ngaphinde ngabuyela ka grade 13. Nawu ubunzima shem lo nyaka. Ngikhumbule ulinde nephepha we. Ungasayiphathi ke ephepha. Sengithandazela nje ukuthi kubuye ku right. Ngizothini uma ngiphinde ngifeyile ekhaya ngempela? Awu ngeke usafeyile usuphindile. Awu ngeke usafeyile. Awe dade. Awungixoxela zithini ngawe nalo mfana wakaqwabe? Ave hlale eza kuwe bandla esikoleni. Uyangishela lo cabanga. Lapho ngiyamthanda ke nje ngiyasaba umqomo. Usaba ini? Phela mina angikaze ngibe nendoda phambilini. Manje nje ngingaqala ngithini nje? We futhi ungathi nje uma uqala ukujola uqale ngey'ngane zesikole. Engathi ungathola ubhuti omdala, uthi usumtholile-ke bese ungathi ungaqhubeka-ke nabontanga bakho. Usho nje? Ngeke ngikulahlekise mina. Hawu, manje usho ukuthi ngingakwethemba? Mina ungangethemba dadewethu, ngeke ngikulahlise ngakushiyela ibele nje. Oh, washo waqhamuka. Sanibona. Yeah. Eh, sisinomvelo. Bengisacela ungiboleke usakho nje umzuzwana. Akunankinga ngithathe. Ngicela sikhulumele lapha siqhele eduze sisomdala. Okay, anginankinga. Ungakhohlwa ngizokuthintela. Sakho, ngiyakucela. Cela ungiphe ithuba enhlizweni yakho. Ngiyakucela. Ngiyakuncenga. Angeke ngize ngikhona. Ngisahlolwa mina. Angifuni ukuphoxa abazali bami. Sakho, ngeke senze lutho. Ngiyacela ungiphe ithuba. Ngeke senze lutho. Ngivumele ngikukhombise uthando. Ngivumele ngikuthande Sakho. Ngisafuna ukuqeda isikole kuqala. Sakho, ngiyakucela futhi ngiyaphinda ngiyathembisa. Ngeke ngikuphazamise ndawo. Ngiyakucela Sakho. Ngiyakucela. Cha, ngeke ngize ngikhona. Sakho. Ngicela ungitshele ukuthi awungithandi. Ngicela ungitshele ukuthi awungithandi. Hey, bhuti omdala. Kuyalunga. Akulungi mfethu, akulungi. Hey ngiyakubona. Kuyabheda. Yini wamuncu? Hey mfethu, kunengane phela engiyishelayo esifunda nayo esifunda nayo esikoleni. Nami manje mfethu angazi ukuthi konakelephi noma kuselephi. Ayifuni ukungitshela ukuthi ayingithandi futhi at the same time ayifuni ukuvuma ukuthandana nami mfethu. Hayi. Hayi awuthi ngikucebise mfethu. Uyabona isiZulu sithi uyakulahla umbeleko ngakufela. Owami umbono uthi hayi qhubeka mfana ubekezele. Ungalilahli ithawula. Manje uyabona-ke mase kunje le mbeleko okhuluma ngayo ukuthi ayilahlanga kufela. Hhayi, kuyabheda mfethu. Ngathi iyagqashuka-ke njengamanje-ke. Hayi yazini nami ngizokwenza kanje. Yabo uma ivulwa nje iy'kole zakho. Hayi ngiyeza lapha nami ngifuna ukuyovuka nje ngentombi entsha ntsha encane. Esikoleni sethu Yeah, wena nentombi. njengoba ngitshela. Uyazi ukuthi sekwaba ingane engcono kanjani lapha? Buka unanentshebe uyishefa kodwa usafuna ukuyoshela iy'ngane ey'ncane. Hey baba. Okumele ukwazi uthanda lo engamnyaka. Oh, hhayi. Kulungile-ke, ake ngithi ngizobona ngawe-ke mina usushaya ngale manzi ingane okhuluma ngayo yabo. Hayi kulungile-ke mfowethu uzobona ngami. Yazini, ake ngiqhubeke khona la ngisafuna ukuphuthuma khona eh. Hhayi, kulungile mfokababa. Okay. Hhayi. Oh. Sawubona nkosazana. Yebo kunjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Umntana omuntu igama uKhayelihle wakwaQwabe isibongo. Ngingathanda ukwazi into wazenhle. Usakho wami Zimela. Ngiyajabula ukukwazi nkosazana. Manje ubeka yini pho la? Ngibekwa inhliziyo nothando mntakama. Yazi ubuhle bakho bungikhange ngiza nje le kude. Ngase ngithi ake ngisondele sizokwazi ukuthi sikhulume. Hayibo, uqala nje nokungibona usukha ngobuhle bami. Kuyaye kuthiwa inhliziyo iyayiphakela mntakama. Iya lapho ethanda khona. Kanti-ke futhi kuthiwa akuthathi ukuthi umuntu uzombona isikhathi esingakanani ukuthi uzizwe kangcono nanokuthi uzizwa kanjani ngaye. Angikwazi-ke lokhu. Kunjalo nje mntaka baba. Ngiyafisa engathi mhlampe ngakhona okuthile mina nawe sithi ukukhuluma nje okumayelana nezothando. Hawu cha. Angikwazi-ke lokhu. Hayi. Kunjalo mntaka ba. Uyazi lapha ekhaya iy'nkomo igcwele isibaya. Ngizeswele umelusi. Kanti-ke ngiyacabanga ukuthi ngathi ngathumela umalume belethe lapha ngakini. Hayi cha, thina siyayibonga iy'nkomo zenu. Cha hayi. Nkosazane, indaba ingaphe kwakho singayidlulisela kwabadala uma ukuthi wena uthi uyayibonga. Ngiyakholwa ukuthi umnumzane wekhaya lakini ngakujabulela ukuthi isibaya sakhe sihlole. Awasazi. Inkosazane uma ngabe nje ingayivumela inhliziyo yayo ukuthi yamukele nayo ile yami enothando ezayo. Kahle kahle ngihamba nanangu sesomdala manje nangu waseqhamuka. Mntaka baba ngizokudedela kodwa-ke ngiyafisa singenza kanjani mhlawumbe ukuthi siphinde sibe nethuba lokuthi sikhulume kangcono. Ungabuya futhi kusasa uma ubuqinisile ngalokho okushoyo. Khona la ngesikhathi esifanayo. Siyabonga. Hawe dade nakho ngihlangana nobhuti owaphi? Hayi uthi ukhayo nje wasewaqwabe angimazi ngiyaqala nombona. Manje nganibona nimile nje ngathi nathandana uqomile ngani? Cha uyashela phela mayesho bakithi awukho amanzi. Uright ke kodwa sisi wami shema ngifuna ukukhohlisa. Ukunalo ndumiso lobu lokhu ngitshela ngaye. Uthini manje? Ngani nje ngiyakutshela uright nje. Ubhuti nje uright uyambona nje ukuthi uright. Usho ukuthi ngingabamba nje. Hayi ungabamba ngana sekhaya ungayeki. He, hayi kodwa ngoba uthe uzobuya futhi kusasa khona la shuthi ke Ushela kahle kodwa ngana sekhaya. Yazama phela uyabo. Akucacile. Yazama kodwa nje. Yo, akwangafanayo kodwa naye. Hayi sizobona kusasa mhlawumbe uzoza sikugcwele. Awuqala ukugcwalisela mina phela. Awu kodwa ngakithi. Awugcwalisa awu. Nini ikulindile nawe? Awu ngeke bengisakhathele nje bengisahamba kancane bendleleni ngikhathele mina. Nokukha amanzi nje. Hawu kodwa nawe-ke kodwa nalezi sheli zakho zakaqwabe. Hawu. Hawu ngeke. Hawu. Kodwa ungcono-ke kunalo Ndumiso umfana wesikole, umfana ofunda isikole. Cha kodwa nalokhu bhuti shuthi ukuchazile lokhu ufike lokhu ngifikile nje la uyamoyizela nje. Hayi ungasho phela kanjalo kodwa naye ngithe bayiqinisile akabuye kusasa. Nizoqeda inkulumo. Hawe wachaze cha uchaze ngempela lo bhuti. Hawu kahle dade. Cha kodwa ke dade usukhulile sekuyisi isikhathi sokuthi udedele nje ucu kumuntu ozokujabulisa. Usho kanje? Ngiyakutshela mina nongakwethu. Kodwa ke mina ngithanda uNdu. Noma ke nje ngibona ukuthi uKhayo uzongijabulisa. Kodwa ke injabulo yami ilele kumina. Hayi kulele kuwe ngempela ke dade ukuthi uzomisa kanjani. Kulele kuwe. Awuthi ngibheke into yokugcwalisa la ibhakede lami aligcwele. Soxoxa ekhaya. Uyasazi ukuthi ngikhuphule lami. Hayi wena mfowethu khululeka ngisazoba khona nje. Ngisazoba khona for the next 2 months. Njengoba ngangikutshelile nje ngifike ukuthi le emsebenzini kuya-renovate-wa, kusho ukuthi ngoba ngashiya kusetshenzwa nje. Ngiyabona. Kuzothatha i-2 months ukuthi kube right. Shuthi nje ngizohamba labo March, February kanje. Ngiyabona. Ya, adlule kodwa lapho. Nansi enye into mfowethu. Yazi ngoba mina ngi-sorted ngendaba yey'mpahla. Ake sizame ukuthi wena sihambe sekwanongoma sikwazi ukuthi uthole ezakho yabo, ngikuthengele right. Hayi, ngiyezwa kahle. So ufuna kube into yanini-ke leyo? Ngathi ngibo. Kanjani masingahamba kusasa? Hayi, akunankinga nakhona kusasa. Akuhluphi, sizohamba khona kusasa. Ya, bese kuba ukuthi futhi ulungisa nale ndaba yakho le, ungibonise i-list about i-stationery sakho since umuntu esuyongena ko-matric. Okay, akusiyinkinga futhi omdala, ngizokulethela i-list. Then mase kuba ukuthi siyahamba okanye ngizoyilungisa nje ngiyiphathe mase siyahamba sothenga iy'mpahla. Hayi, okay mfowethu, hayi, ayikho inkinga. Hayi, kezwakala webafo. Hawu. Wento mfowethu. Yazi khona ingane ngiyibonile namhlanje. And leya ngane ngiyacabanga iyobe ifunda grade 11 kanye nani okanye ikwa-matric ngoba nje yona isencane yabo. Inhle nje, ayisisi slender futhi ayisisi sidudla. Inhle leya ngane mfowethu. Ngiyithandile mfowethu, ngeke ngize ngiqamba mama. Hayi bhuti omdala, mina ngisakuzwa. Kahle kahle iy'ntombi enjengalezo ey'chazayo ney'ntombi ezinhle esikoleni sethu zikhona nje ziningi. Ikakhulukazi eklasini-ke lezi esisanazo kwa-matric ziningi. Wena nje kumele nje ube specific futhi ungitshene negama layo-ke le ngane ukuthi kahle kahle iyiphi. Inkinga-ke iyo-ke leyo mfowethu, angithi. Usuke ngikutshela igama layo le ngane. Bese Bese wena wena ungitshela ububi bayo okanye ungitshela izinto ezimbi ezenzayo lapha esikoleni noma emphakathini wangakubo. Kanti mina ngifuna nje ukuyithandanela nayo, sizenzele iy'nto zethu. Ukhumbule mfowethu, mina ngumama wengane yami, angifuni ukumosha into ekhona ngento engekho. Unqaba ukungitshela ukuthi ufuna yiphi ingane lapha esikoleni. Mhlawumbe nje ngiphethe ifayela lonke lengane kuze uthi uya lapha uyasazi isitori sakho. Mfowethu, shuthi awungizwanga kahle. Ifayela lelo-ke engalifuni. Ilo kanye engalifuni. Mina bhuti omdala ngibona ukuthi ikhona kodwa intombi engaqoma wena. Uwumdala unje futhi uyabonakala unanentshebe lapha esikoleni sethu, especially ka grade 12 noma grade 11. Hayi, kahle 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 kahle. Hawu, kahle. Yazi yangihlekisa into ekhulunywa uwe. Yabona iy'ntombi lapha esikoleni sakho. Maye sakwazi ukuthi iqome wena. Wendu, uyayibona ukuthi umngakanani? Hawu. Buka mina, ubuke wena. Yabo, ngazi ukuthi yimi omncane kunawe la njengamanje. Hey, uthini manje? Yabona ukuthi umkhulu kangakanani? Umkhulu mfowethu, ngazi ukuthi umdala kunami, ngazi ukuthi mina omncane. Kahle kahle kukhumbule futhi, ayiminingi neminyaka engoshiya ngayo wena. Yikho ngazi ukuthi wena umdala. Mina-ke ngavinjwa yini ukuqonywa intombi efunda esikoleni sakho bangabe ikwazi ukuthi iqome wena. Oh, nkosazana. Iphinde iyadibana futhi. Ngiyathemba uyaphila. Ngiyaphila. Njengesivumelwano-ke ngithe angiphinde ngibuye futhi khona la bekade sikhuluma ukuthi sodibana khona izolo. Yazi kade ngisuka lapha benginakho engahle ngikusho. Kekho ubuhle bakho semane bangivala amehlo. Kwaphelela namazwi namagama engasho ngiwakhiphe kuwe. Ngisele nje ngale nhliziyo enothando. Ngicela usale usuwamukela wena. Indaba ukhethe mina kuwo wonke lamantombazane akhona. Ingoba enhliziyweni yami ubalulekile. Unendawo yekhethelo. Akekho futhi omunye engibona ukuthi uyofika ayivale isikhala sakho kule yami inhliziyo. Yilokho nje. Uma ngingathiwa ngichaze izinto ey'ningi sengagcina sengikhuluma iphutha. Empeleni ngiyakuthanda. Uma ngingakuqomi pho kuzoba nani? Uyabona mntakamama, ukungangiqomi kwakho kuyoyilimaza inhliziyo yami ngoba iyobe sigcina isihamba ithatha wonke la mantombazane agcwele la endaweni. Iwakhohlisa ithi iwanika uthando. Kepha ibimazi umuntu emfunayo ukuthi uyedwa and uma ngesuye Alikhiphi uthando ngendlela okuyiyo. Ngiyakuzwa. Ngicela ukukunika leli thuba olifunayo. Hawu, ngempela nkosazana. Oh, cha, siyabonga. Kwawumculo-ke loyo ema-endlebeni zami. Siyathokoza kakhulu. Yebo, ngicela ukukushiya ngoba ngiyaphuthuma ekhaya khona esibhizi ngakho ingakho ngize ngedwa. Hhayi, nakancane inkinga lapha angiyiboni. Iwe dade angisakutsheli. Sengiqomile phela. Hayibo, nini? Wangincenga umfana. Wakuncenga waze wavuma nawe? Ngavuma. Ngicela unginike igama-ke. Uyena muphi lo mfana obusumqomile? Ukhayo. Ha, usisi wami. Uyaqala-ke nje ukwenza isinqumo esiphusile empilweni yakho. Uvalo. Lwana, uzokujabulisa nje. Khona uyabona ukuthi unayo imali uma egqokile nje. Uyabona nje ukuthi Ngakutshela ngathi ngeke ngikulahlise mina. U-right nje uzokuphatha kahle nkosi yami. Uyathembisa-ke yena. Sobona phela kodwa nje sasaba. Uyamsaba? Yebo-ke Sithando. Yebo Dalo, unjani? Ngiyaphila sithando sami, unjani? Ngiyaphila nami. Bengakulindele ukufonelwa uwena phela ngazi ukuthi anginayo inamba yakho. Socingana nje njengenkomo. Hhayi khululeka sithando sami, inamba yakho nginikwe usisi wakho kumele. Awu, bengingakuhle kodwa ukuthi uyinikwe yimina. Ewu, ngabe sengilibala ukuyithatha nangaleliya langa kodwa-ke ngicela dlule lapho sithando sami. Uyazi ngendlela engikukhumbule ngayo ngazuthi ngahlale ngilokhu ngibukene nawe nje emehlweni. Cabanga-ke nami ngikukhumbule kanjani. Ubhizi ngani namhlanje ntambama? Uyazi bengizozama nje ukuthi ngenze ngento esingahle siyindlale phansi sikwazi ukuthi sihlale phansi sithole ithuba lokubukana emehlweni. Awu, ayikho yazi into engibhizi ngayo nje, into engatheni mhlawumbe ngingaqhamuka. Hhayi kusho ukuthi-ke siyobonana ntambama sithando sami. Alright, ayikho inkinga. Okay. Awu, yimadoda. Umalanga wami isikole. Phela nje lakubulala irama. Unjani ta? Ngirathi sithando wena. Ngirathi. Hayi isikole. Sithando sami. Uyazi kodwa ukuthi ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda cabanga. Futhi ngalolo thando lwethu uyazi ukuthi ney'fiso ezinhle ngempela. Fisa nje ukuthi engathi singakwakha umuzi omuhle le emazweni. La kuhlala khona abamhlophe kodwa kuphela. Ulindeni pho? Hayi khululeka. Sekuseduze nje sizokwenza lokho. Kuzokwenzeka kudala. Yazi asiphume lapho. Athi phela ngithi kubamba amanzi e-orange. Eyi, athi akusile icebo elihle ukuthi ngibe la. Yini indaba manje kwenzekeni? Kuzomele ngihambe. Awu Sithando, ubusanda kufika kodwa. Ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda. Usale kahle. Nami ngiyakuthanda. Hawe dade, uhambe kanjani vele kuya endodeni yakho? Hey, awungeke. Into engiyenze laphaya, ngiyayisaba kwamina. Tsheleke mina. Ngiyafika sendlala ublanket phansi uhleli ungilindile. Hlale sixoxe sixoxe kumnandi kube nje ayona indaba. Sefuna ngimqabule senginqaba. Unqabile? Nginqabile. Kanjani? Hawu, ngimshiye nje hleli phansi ngahamba. Hawu ngaze ngaphoxeka. Akaze aqabule ngisho ukuqabula nje. Nami dade ngiphoxekile. Kodwa-ke ngizoxolisa nje ngiyathembisa. Kungakuhle lokho dade. Manje awusho uzoxolisa ngani? Uqonde kuthini uma ungibuza ukuthi ngizoxolisa ngani? Obvious ngomlomo. Kanti wena ubucabange yini? Hawu awukwazi ukuxolisa ngomlomo kuphela dade. Awukwazi ukwenza lokho. Kuzomele umnike ubuntombi bakho. Mina ngibona kungcono lokho. Ubuntombi bami. Awu ngeke. Awu ngeke. Kuzokusiza. Awu Mnika awu ngeke ubuntombi nje bakho dade. uzoxola naye kuzoba right. Kanti nudede kanjani nama-advice abhede kanje? Mina ngibhekelela wena ngithi wena wathi uyamthanda. Awu ngeke. Hawa never. Hey mfowethu. Hey, mntomdala. Manje sithini kwenzakalani ngiyafika ulele angazi nje qonda kwenzakalani ngawe ngiyafika ekamelweni lakho ulele. Nami ngithi ngoba ngikhathela ngithi uzoyiphumulela la phandle. Eyi, wendoda. Ngakhumbula ingane ngakutshela ngayo. Le wawuthi ifunda ifunda nami ucabanga. Ya sithini? Eyi, mfowethu sengiqomile phela. Indaba ezinhle phela lezo manje wena ukhathazwa yini? Azinhle kimi. Angiboni ukuthi uyangithanda yazi. Bengikade ngiye kuyo namhlanje ngoyibona. Yeah. Ayifuni ngisho ukungiqabula. Mayithi ngizama ukuyiqabula ngichitha. Mayichitha ithi chitha ngaliphi? Ayisho, kodwa ngiyayisola inendoda. Ibona ngathi izobetray indoda yayo uma ngabe izoqabulana nayo. Man, man. Wena tshena mina ukuthi kahle kahle le ngane lena uba igama layo. Mina mase ngazi igama layo ngizokutshena-ke ngizokutshena zonke iy'ndaba zayo ngenxa yokuthi ngifunda nazo iy'ngane ngiyazazi iy'ndaba zazo. Hey mfowethu, ngiyafisa ukutshela igama layo kodwa akulula ngizosuke ngithi ngiyakutshela. Bese ungitshela okubi ngayo, yabo. Ngiyabona. Akulula ngempela, uright ungayazi nje kanje. Mhlawumbe kodwa uma ngabe kufika-ke isikhathi sokuthi uyibone. Yeah. Ngizama indlela yokuthi ngiyibize la ekhaya. Uzobe usuyibona kanjalo. Ma ukuthi ngoba uthi izinto ayihambi kahle ugcina igcina igcina ingazanga la ekhaya shuthi nami ngeke ngeke ngize ngiyazi. Hayi, siyoyenza ndoda imizamo ukuthi uhlangane naye. Eyi. Hayi yazi vele uyangidumaza mfowethu. Hayi, uyabona kahle kahle into esengiyibona. Awuyeke umjolo, uvele uyifokhasele kuma wengane yakho, uyithulele phansi. Yabo? Uyafika lo? Hawu kahle dade. Ngiyeke. Usuyintombi yomuntu ungakukhohlwa lokho. Hawu. Unjani? Ngiyaphila unjani? Uxosha yini unomfana? Cha, akaxoshi wena. Angazi. Ngiyabona. Cha. Mina sengijabulela ukukubona nje. Phela ukubona wena kuyayithokozisa yami inhliziyo. Wesakho usengadlali mangikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Okuyinamanje ngisazokutshela into eyodwa efanayo. Ukuthandana nawe sakho yabona mina ngoba ngikhuluphele ngingaka ngiyakutshela kuyo-ede elinye inoni ngaphezulu. Bengicela phela ukuthi uvume ukuba isithandwa sami ngoba akusalaleki. Ngicabanga ngawe, ngiyayiphupha, ngiyiphupha mina sengiyisithandwa sakho, senginegunya eliphelele lokuba ngikubize ngodali. Sakho, ngiyakucela ngane kwethu, ngiyakucela ungiphe ithuba lokuthi ngikukhombise uthando. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Sakho. Ngicela ukukunika leli thuba olifunayo. Uqinisile yini? Ngicela ungayisoli. Ah. Awu madoda. Ngiyabonga nkosazana. Ngiyabonga. Ngiyathembisa ngeke uzoyisola uyazi. Asithembi kanjalo. Awu sorry madoda. Ngiyabonga sithando. Ngiyabonga dali. Awu sorry madoda. Awu semuhle-ke masumamatheka. Awukahle. Kwanqabo zakho zavele zakufanela. Hawu bakithi. Ngiyakutshela ziyakufanela. Hawu. Ngiyabonga bakithi. Ah, sanibonani. Hey, mfoka baba. Hey, kuyaphileka. Hey, mfowethu. Sure. Ngisacela ungiboleka lo sisi onaye la kancane nje. Hayi. Cela umdedele ngizobuya kuwena manje. Okay. Alright, kodwa sithando. Ngiright wena. Ah, ngiright nami. Yazi bengidlula nje kahle ngesitoro. Ngase-ke ngikubone ukhona laphana. Kahle kahle ngiyafisa ukuthi ngikubone kusasa. Angazi ukuthi ngalithola nelo thuba. Yazi nje kule y'nsuku ngisematasa yazi ekhaya simatasa angazi singenza kanjani. Oh, hhayi. Anginankinga ngiyakuzwa kodwa bengifisa engathi ngathola nje ithuba ngibe nawe. Manje awusho, yini exoxa nomfowethu lapha? Umfowenu? Ya, umfowethu lo akaze aze akutshela. Noma mhlawumbe nifunda ndawonye esikoleni? Sifunda ndawonye bengingazi ukuthi umfowenu. Hhayi umfowethu. Yazi ngoba njengamanje manje bengithunywa esitolo ngiyaphuthuma. Ake ngithi sizobuya sikhulume. Siyabona. Alright. Sengibuyile. Wesakho. Ukanjani nokhayo? Angazi azi ngiqale ngaphi. Kodwa siyathandana nomfowenu. Bengingazi ukuthi owakini. Hawu. So imisa kanjani ke lento le? Wesakho. Mina ngiyakuthanda. Kodwa ke mangabe uzokhetha yena, kulungile. Anginankinga. Cha, ngiyakuthanda Ndu. Ukhayo ngimqomise ukuthi uzongifundisa uthando bese angijabulisa nangemali. Hayi wena. Uthini manje? Ngiqala ngani uqongo? Manje ngiyasaba. Ngiyakuzwa Sakho. Engikufisa ukuthi sihambe sobabili le ndlela le. Ngiyakuthembisa ke futhi uzojabula. Manje sokwenza njani ngomfowenu? Kuyaphoqa ukuthi sivele simfihlele. Kuyaphoqa. Hawu. Abodadena kungidlula ngilinde wena. Yo, angisaboni ngisho emehlweni. Khathele. Umise kanjani-ke pho indaba yakho noNdu? Ngibe sengimqoma phela uNdu. Usunamadoda amabili? Khona lapho kwaqhamuka uKhayo. Hayi bo, wenza njani? Phela uKhayo ufika nje uzongazisa ukuthi ungumfabo noNdu. Usuthandana nobhuti abawu-two bandawonye. Angiyazi into engehlele laphaya wedadeni. Manje uzoyimisa ngani? Ngisazi siyixoxa ekhaya le. Kodwa kuzomele uyibonise phela. Sithando sami. Yebo dalo unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngikhona hey. Mina ngibulawa inkumbulo nje la ngifisa ngathi abe ngihlezi nawe yazi. Hawu ihabe nami ngikukhumbule cabanga. Cha yazi. Bengicabanga kunganjani lapho uma ungahle uzokuba nami nje la ekhaya la endlini lesithi kuyichithela nje usuku ndawonye. Kanjani sithando sami ngoba mina ngiyahlola. Hayi khululeka dala sizokwenza lutho. Ngiyakuthembisa? Hayi ngiyakuthembisa. Okay, ngizofika-ke ayikho inkinga. Hayi okay sithando sami ngizobona nawe ungithinte. Alright. Okay. Sayona, sayona, sasinentenhle sayona. Wedali sayona, sayona, sasinentenhle sayona. ethu siyawabona, siyawabona, kodwa kusasizi ngoba impilo zethu zishintshile. Amaphutha ethu siyawabona, siyawabona, kodwa kusasizi ngoba impilo zethu zishintshile. Kwesinye isikhathi Ya, yikho-ke la engihlala khona dade. Cha, akubani kuhle yazi. Zonke lezi zinto ey'ngaka uyithengela wena. Ya, ngiyithengela mina. Eyi, hhayi ukuzama nje ungathini. Cha, usubhatanisile akufani kuhle. Ya, ish. Yazi, ngisacela ungadinwa bandla, ngisacela ukujika la ekhishini, ngiyabuya manje. Okay. Alright. Hey baba, hey hey hey, hey, vuka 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 ngeke. Hawu emini kangaka, ungaze ulale uze uphuphe impela. Ah, mfethu yaze ngikhathele nginesibhocobhoco nje nami ngingasiqondi ukuthi kahle kahle siqhamukaphi. Yini inkinga? Eish, nami angazi mfethu. Eish. Isithini? Hayi yazi mfethu, kahle kahle khona usikwiza wakho lapho, uqeda ukufika nje ngiqeda umlanda nje manje. Usikwiza wami? Ya, usikwiza wakho ukhona. Ufike nini? Qeda ukufika nje manje ngiqeda ukumlanda. Nakhona ngisafuna ukujika la esitolo ngiyabuya manje. Yabo. Oh, hayi, kulungile. Anginankinga vele nami ngoba bengilele kumele ngiyakaze. Ungathi ushaya into yakhona la ngibe ngikulalela yabo. Hayi yokusiza ke lokho mfowethu ngoba shaya kanjalo kodwa nje. Sokubona. Hayibo. Kungenzekani ukube lo sikwiza wami? Usakho. Usakho usenquma ukuthi avele emnike lo mfana engakaniki mina. Yazi awuthi ngibonele ukuthi kahle kahle ubani lo. Sithando sami, ubekwa yini la? Usuyimisele nje ngokuthi uthathe umntombi wakho umnikele umfana lo? Cha, Ndu siyajola nje noKhayo. Manje bengimizile bekumele ngenze njani? Ngiyakuzwa. Kodwa wesakho ungenzi into ozoyisola ngayo. Ungenzi into ozoyisola ngayo. Mina benginethemba lokuthi umntombi wakho uyokunika mina. Kodwa ke ngoba nakho isinqumo usithathile kulungile. Hlola le. Thatha Ndu. Eh? Uthini? Thatha. Uqinisekile nalokho okushoyo? Nami vele benginesifiso Ndu sokuthi intombi yami ithathwe wena. Kulungile. Uma usho kanjalo, ngizocela siphuthume ngale ndlini yami. Ndu kuzomele ngihambe manje. Ngizothi mina uma ngingaqhamuka ngile endlini sengilale nawe kade ngize kuye futhi. Sakho ungatatazeli. Kude kabi esitolo. Kude kabi esitolo. Akakeze ukubuya noma ima ebuya khona. Yimanje esendleleni ebuyayo wena ungakhululeka uhambe endlini yakhe. Uma ufika endlini yakho uhlale lapha engathi akwenzakalanga lutho. Then usuyodala iqhinga mhlawumbe lokuthi ugcine ungamnikanga namhlanje. Yabo? Ngizothini Khayo? Ungatatazeli, icebo liyozakha. Mina ingubo lesi ngizoyithatha nginikwe sesibala ekhaya kube ukuthi bazame indlela yokuthi beyiwasha. Sengihambe ngaze ngabuya ngicabanga ngihamba ngesikhathi eside. Ungangibambi nje. Ngoba kukade nje uhambile wena khase ubuya manje. Uthi nje mina ngihleli-ke ngedwa la endlini. Ngiyaxolisa, angithi khona izinto ebeyisangibambile lapha. Hayi, ngiyekele nje. Awu sithando sami. Ngiyaxolisa, bengingenhloso ukuthi ngihambe isikhathi eside nokukushiya nje wedwa. Ngiyacela kuwe. Cela ungixolele. Uyazini, adlule lapho ngicela usondele ngiqabule. Khayo, anga ngicela ukuhamba. Yini kwenze njani manje sithando sami? Ngiyacela ungaqali uhambe. Awu, Sakho. Ngiyacela. Sakho, ngicela ungahambi sithando. Usale kahle. Sakho. Hayibo, iphi le perfume esisebenzisa manje? Sinuka kabi nje. Ile ngihlale ngiyisebenzisa nje uqonda ukuthini uma uthi kunukela kabi? Oh cha, yazi anuka kabi bo namhlanje. Iyo nje le ngiyisebenzisayo. Ile oyaziyo nje futhi nawe. Hawu. Cha ukhulupheleke kodwa. Phela ungangibuki kanjena. Shuthi Hawu. bangiphethe kahle phela. Ubani kokuphethe kahle ukhaya nomuntu? Awuyeke iy'ndaba zami wena bangiphethe kahle. Cha phela awukwazi ukuthi bakuphethe kahle bese ungasuthi uphethe oba kahle. Shuthi bangiphethe kahle bonke-ke phela. Angaze kwenzeka-ke nje. Akwenzeki. Ubani okuphethe kahle? Ayikho nje into angiphethe kahle yona uKhayo. Into ayijahile nje ukulala nami kuphela. Njengoba njengakujahile. Bonke abafana bayakufuna lokho, akekho umfana ongakufuni lokho. Hayibo, uyadlala-ke wena. Mina sengalala noNdu. Nini? Ngiyakweshwama lokho ngizela nakho. Nalisebenzisa kodwa ijazi. Awu shembe sakho umithi. Hayibo, phela ungayisho leyo nto. Ngithi mina kuwe nalisebenzisa ijazi. Mangenjalo kuyokusiza sisi ukuthi uphuthume ekliniki. Hayibo usakho umithi ngempela ngani? Ehhe, into esizoyithini le? Yazi sakho umithi ngempela. Ngiyazi uNdu uyamthanda. Kodwa uzokusiza ngani? Ngoba usafunda isikole, usathenge kubo, usathengelwa ngisho ama-andi namapeni. Mina ngibona kungcono ukuthi uvele uyinike umfowabo ingane ugqokise umfowabo ijazi. Vele abandawonye ingane ngeke ihluke kakhulu. Lokho kuzokusiza-ke futhi okunye ngikubona ukuthi uphuthume uhambe uyolala nomfowabo ukuze kuzoba lula ukuthi abone naye ukuthi ingane yakhe. Umthandazo wami Nkosi mangihlale nawe. Umthandazo wami Nkosi Sawubona sithando senhliziyo yami. Sawubona sithando sami. Ngisacela sikhulume yazi. Hayi, anginankinga sithando sami, singakhuluma. Ngilalela. Njengamanje Ndu, ngiqeda ukuthola iy'ndaba ezithi ngikhulelwe. Iningi. Hayibo. Shwele Nkosi yami. Uqinisile yini sakho? Yebo, ngiqinisile. Hayi, ngizwa kahle wedala. Ngizwa kahle sithando sami. Anginankinga. Mina nje ngingakusho wedali, ngizoba nawe kukona konke. Ngiyakuthanda. Ngibonge-ke futhi nawe ukuthola iy'ndaba ezinhle ezinhle nakangaka. Thula thula thulungakhala konke kuzondlula. Awu, ungibiza kuphuthuma kangaka, kwenzenjani? Hayo, ileseke lento yethu yokujola. Yini ndaba usengithanda? Cha, akusikho lokho. Ukuthi nje Khayo angisakuthandi. Yazi wena, mangikhumbula kahle, awukaze wavuma ngisho ngithi ngizama ukukuqabula. And ekugcineni usungitshela ukuthi awusangithandi. Khona wakwangithanda kwasekuqaleni. Njengamanje Khayo ngithi angisakuthandi. Cela sihlukane. Hawu. Isakhe sempilo yakho. Bas. Yabona abantu aba-understand yeah. Kuthi mina nawe siphelele kufeni, kufeni. Take my heart, take my soul. I'll die for you, die for you. Yabona abantu aba-understand yeah. Kuthi mina nawe we were meant for each other yeah. Utalibamba isandla sami, hamba nami, siyoqala impilo phesheya. Hayibo. Ngoba ngathi usakholo ngimbonayo. Uzokwenzani la ekhaya? Futhi kuba lo hamba. Sanibona ngane zami. Yebo ma. Ninjani? Siyaphila. Nihlasele ngani la ekhaya? Ethe naye ingane kasisi. Ithi kwenze njani? Imithiso umfana le ekhaya. Babili abafana bala ekhaya sebekhulile. Ngabe yimuphi ke sodladala icala la ekhaya? Ithi imithiso Ndumiso. Khona manje ngifuna imali yokubhula amazolo. Ngifuna nemali kasisi u500 yamadolo. Nezimbuzi ekufanele ngibuye nazo eziwu2 zokuyosho ukuthi abaqwabenza umonakalo ekhaya. Ngifuna mangifulathela ngivuswe abale ekhaya ekuseni bezovuma lecala leli. Ngiyanizwa bantu abami. Kodwa ake qhube phela size siqede singakakhulumi nabafana, ake ngiphume ngeke ukuba nengane ngizwe ukuthi zona ithini. Hayi wekhaya umuntu ukubona ngale ndlu nandi uvaliwe. Eyi angimazi uNtu, angikaze ngimbone kusuka ekuseni namhlanje. Hawu, yazi mama, ngiqeda ukubona intombi yami la ihamba nomunye usisi, bangena la ekhaya bazothini? Intombi yakho? Yeah. Hayibo, labantu abangena lapha bazobikisisa umndu. Bazobikisisa umndu? Undu. Hawu. Intombi yami lena ade ingena la ekhaya nginesiqiniseko. Hayibo, hayibo khaya uma sewukhulumela umbhedo manje wena ufuna undu, ngikhulumela undu. Hayi lento ukukhuluma ngizwa kahle mina manje. Hawu, undu ungenza into lena intombi yami bakithi. Yes. Hey phela amasimba ke la ngwezwa lapha njengamanje. Kusobala ukuthi le ntombazane ngoba nje yenqaba ungiqabulisa lapha ezansi ehlathini, ingoba iyazi ukuthi ithandana nomfowethu. Ngaphinde futhi ngababona lapha ezansi enhla lapha endaweni yamanzi. Kusobala ukuthi yena le ntombazane akazi yazi yangithanda. Ithanda uNdu sonke lesikhathi. Hey wendu, wendu woza la, woza. Hey wena usuyindoda manje, usukwazi ukumithisa manje. Hawu, umithisa bani manje mina? Ndu njengamanje bekade ukhona usakhola, uthi umithi umithi ingane yakho. Mana kwekhaya ngikuchazele. Mina noSakho bezivele sithandana. Wena ufika nje vele siyathandana. Wena kusho ukuthi kahle kahle ungenza isilima nje, ndu ungenzelani isilima? Awuka, awuka. Ungenza isilima nje. Manje wekhaya, wekhaya, wekhaya. Ndu ungenzelani isilima? Lale, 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 lale. Lale. Wenzekani la? Khayo, bheka ikamelo lakho. Wena Ndu, asambe siyovula icala ekuthule endlini ngapha. Inja kabi wena. Asambe asambe siyovula icala ekuthule endlini ngapha. Inhloso yami ukuphila nawe ngunaphakade love. Darling, ngicela ungifake love potion. Isifiso sami ukuphila nawe.